kodwa umbuso wakwaZulu yezwa ke manje ubukhosi nombuso owakhe umbuso wakwaZulu iNgonyama uShaka undunankulu ke wokuqala wombuso ubukhosi bakwaZulu Ngomane kaMqomboli waseMdletshe elasuka naye kwamthethwa ilembe ekwathi uma selihlezi esihlalweni lamenza undunankulu emva koba ke ilembe selikhotheme sekungena uvezi nonyanda umgabadeli Ngonyama Dingane yabe sibeka Ndlela kaSompisi iqhawe lakwaNtuli kwathi ke emva kwalo ke mase kuyingonyama Mpande kwabekiwa uMasiphula kaMamba wakwaNtshangase oyona ndunankulu yenkosi Mpande kwazothi ke mase kuyisilo sasondini kwazobekwa Mnyamana kaNqengelele kwawuyena ndunankulu wombuso wobukhosi bakwaZulu kwase kuthi ke ngesikhathi seNgonyama Dinuzulu kwadidiza kakhulu ayabisaba naso isikhathi yaboshwa kwento ukuthi imemezelo ndunankulu yasebenza ngoMankulumane kaSomaphunga owayeyindunankulu osuthu ehla enyuka nawo kwase kuthi ke mase kuyingonyama uSolomon uPhumuzuzulu wayesezoqoka kena uMathole wakwaButhelezi kuba kube nguye undunankulu wakhe bathi bekwenza ngo1925 lo kwazothi ke mase kuyisilo uBhekuzulu sase sizoqoka indodana yakhe inkosi Mathole undunankulu Mathole uba kube umntwana kwaphinda ngene kumntwana uMangosuthu waba undunankulu kuBhusha waba nenhlahla ke yena emangalisayo ukuba buse noBhusha azedlule emhlabeni uthathe iNgonyama uZwelithini naye akaza amkhomba undunankulu wakhe waphinda wawundunankulu wayo kwaze kwazobekwa indlulamithi yamakhosi iNgonyama Misuzulu nayo yangammemezela undunankulu wakhe waba undunankulu kulamakhosi amathathu sesiyoholwa uNkulunkulu ke ukuthi namuhla njengoba ke uNkulunkulu ke semphumzile umntwana wakaphinda ngene ukuthi ke namhla ke